Musa mtaka. Biasa utonde kama hivi basi. Na utoke. My voice! Stand up, Azul! So, stand up, Azul! Stand up, Azul, George! Hey, my voice! Stand up, Azul! Semua kailan gagawin. Okay, sa space lo. Ang yasa lima so yaso kel. Unga. Spam lamin. Gawin spam mas lah. Leka. Namanga mahlezi bengitshela mina nginawangana uyena ungana wami. Musa ngiyazi ukuthi kwenzakalani wena. Musa. Amazwi lawo lokho ememeze kande lakho kwazwayo. Akubangela umsindo. Ayiswa nami ngithole. Ngimona bakuthumile ngithi Cha, ngikutshela into engayizwa nami sawumfana. Ngivuka entabeni. Mangavuka entabeni ngivuka emfuleni ngaphandle komfula ngingazi ukuthi ngifike kanjani. mina bafundisha ukuthi ngilala bangitshela ukuthi ngikala. Ngazi mina abantu babengitshela ukuthi ngiyahlanya ngekhanda umphakathi. Bengitshela ukuthi ngizama ukuyibulala ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kanti bengafuna ukuyibulala mina ngisilona uhlanya. Kwakubizo. Lalela mntwana wehlosa ngazi ukuthi kwenzakalani ekhanda lakho njengamanje. Kodwa ngakubona ukuthi ucela usaba unovalo. Ngithathele kusisa. Ngidala dlozi. Musa. Ngidala umthemba. Umathona akasona isitha kwena ngizwa. Udokotela akasona isitha nami ngisona isitha sifuna ukukusiza sonke la. Yatsala lo. Okay. Ngidala. Asimethu. Musa. Nasa songas. Ongak solo. Ayibona mfundo. Ulate phela manje wazi idokwe lakho selilungile ngale. Yes. Wena mfundo. Awungitsheli. Konzakalani ngale ndaba yefoni ngoba lokho wabuya nje kuloya mcimbi wakho weintombi. Ma akuluthe efonini. Ngikubonile na izolo izitsho igese sekulate ebusuku. Ngiyazi ukuthi ngichitha isikhathi esiningi efonini. Kodwa ama project esikole lapho yazi kule insuku yonke into amele siyigugule. I-project enjani le? Othi mangabe uyenza lapha efonini ube lokhu umoyizela. Khuluma nabafana nomfundo. Abafana mina cha unomalanga manje ngiyafunga. Kune test enzima ezayo manje sicompare ama notes. Soyithatha le phone. Aphinde uzuyithola. Ebakithi. Hamba manu late. Hamba udla umdoko. Ngiyasala.